Gemekemesa wakumede. Mr. Sibinya, Mr. Magic Stick, siyabona ukuthi ujahile besicela ukubuza imibuzo embalwa nje bandla. Ha number 1 emzansi ngimnandere ngigrand ngisopela khulekani ningangibuzela sihamba manje Mr. Magic Stick, sizokuthiwa uthanda imacaroni and cheese nosu. Kumnandere lokho kudla kunsopela ku number 1 emzansi mangiphakelwe ngivele ngithi eplatini I'm not done with you till it's over. Number 1 ekitchen, number 1 emzansi, number 1 in the world. Manje ukumotivate imagic stick yakho uma ungafuna ukusebenza uyayuthini kuyo? Mangafuna ukusebenza magic stick yami. Hayi sisi sobuza embuze public manje. Ngiyangishaya kodwa kancane la ngithi Vuka mzansi. You can do it baby. Come on. Vuka. Come on man. Number 1 emzansi, number 2 in the world. Duh. Oh my gosh. So what's your favorite radio show, Mr. Sibinya Magic Stick? Uyas now young motivate talentwana umsakholoko midday madness number 1 in the world bayithanda everywhere ku Facebook ku internet ku Twitter office emabhasini nasemotweni sihamba manje simnandela everywhere oh my gosh oh duh ngihamba manje How bandla Mr. Magic Stick usana ngathi yenye inyoni endizela phezulu. Midday Madness with Mzokoloko. Weekdays 12 to 3 p.m.